Ngiyabingelela elami igama ngusiphiwe Mfondo bebe ngicela uqala ungena kuleli khasi ke mteka babo wenza kuloko icofoza usubscribe button ukuze indaba uzoyithola ishisa ngosonke isikhathi. Wayingaze kwethu ngaphandle nakhuluma mina nhlale phezulu kodaba engize ngalo. Isisuse umsindo omkhulu kakhulu ke ukubonakala noma ukusabalala kwamavideo eka President of the Nation ungezemlando Mfokamchunu njengoba ke kade esenkantolo kuzwakala ke amazwi akhe ethuka inhlamba esho izinto eziningi ziningi izinto ke akade ezisho kodwa ke kusize yena utolika ke ezikhuluma impela ngamasende impela ke ewakhombise kuyena ke umshushisi kodwa ke lokho ke kusize yena ke utolika obengayithathi izinto eingamagama lawa akuthiwa ke ayahlaba kodwa ke awuzwe ke nakho ukuqhubeka kwecala ukuthi ke kuqhubeka kanjani sekubuya ekhefini yini iphepha gunya lohamba na seniyangidida manje nginika amaphepha ngibuza imibuzo engingakaphenduli ningene emlonyeni angisaqondi manje ukuthi yini esiyenzayo nginika iphepha ngifunda incwadi ukuthi kuthiwane noma ngibuza umbuzo ashintshe on the spot so ngicela ukuthi ucacise lokho ngoba manje angifuni ukudavuziswa mina yini esiyenza njalo ngicela umeke kancane nje indodana umshushisi into abayenza njengamanje ubekunikezele liphepha ethi ufunde la uthe uma ethi ufuna ufunde wabona uthatha isikhathi ubhekile wasethatha iphepha ngathi mina akakudwebele la akufanele asho khona ngithi uma ngisengimnika wasethi akakwenze kube lula ukuthi akakuphikisa ukuthi njengomuntu onondaba wawunegunya ngoba onondaba babevumelekile ukuthi bangahlaba enyuke benze umsebenzi wabo webezindaba uthi ke lokho akakuphikisi manje ke ufuna ukukhumbula ke indodana ukuthi wena njengofakazi njengoba ula eboxini ufuna ulalele kuphela imibuzo obuzwa yona uphendule nakuphela ungakhuluma okunye ukhumbule lapha sike sigcawini senkantolo kunendlela esisebenza ngayo njoba yena enza nje uzokwenza ngendlela enza ngayo ulalele mina ntolika ngutshele uma ungezwa ubuze ukuthi awuzwa ngimtshele aphinde usiyabona ke lapha ngikutolikela lokhu akufundayo okwaziyo nawe ke ndodana awuthi sikhipele izibuko ngiyasa ibuku nomehlomane ngibuke ngamabili umchunu wayinikezwe igunya lokuthi abhekelele ukuboshwa kweNgxamalala nodlame ezweni nokuthi futhi abike ngezehlakalo noma abike esiza ukuthi kukhule lenhlangano umtabo uyakuzwa lokho ndodana I do understand that. And do you agree with me that that content of that paragraph tells you what you are allowed to do? Uthi ke manje ke lokho okubhalwe la uyavumelana nakho yini ukuthi kwakukulayela ukuthi yini ofanele mawuyenze na? yebo Yes. Now, in this particular permit as essential services, where did it allow you to give a state of a nation address as an individual? Uthi ke manje ke kuleli phepha gunya noma phepha mvume kukuphi la kugunyaza khona ukuthi ukhulume nesizwe na? bengaqala ukukhuluma nesizwe futhi angigcinanga ukukhuluma nesizwe umsebenzi wami njengentatheli manje ngumholi ukukhuluma nesizwe njalo uma kunesidingo. It was not the first time for me to address the nation, and then I did not end there to address the nation, but it is my duty as a leader to address the nation if need be. Njengoba ke eseyishilo ukuthi uyabona lapha na kubhaliwe ukuthi kukhulule uZuma uNgizwe Mchunu yena ozokhuluma nesizwe ngaphansi bonke abemnyango wezindaba bamenyiwe uyabona lokho Yebo. yes Now, can you tell this court, sir, we're dealing specifically now with my okay? manje lapha ke ukhumbula ukuthi sesikhuluma manje indaba yakwaMayimayi
Was it your purpose to address a nation at the hostel at Kwai, or was it a specific area that you wanted to address the media on? Ingabe ke injongo yakho wawuzokhuluma nabantu ehostela kwaMai noma kwakunendawo la uzokhuluma nabantu khona na? Yebo, inhloso yami kwakuthi ngikhulume nabezindaba kwaMaye ngoba iyona ndawo kuphela engiyaziyo futhi engenze ukuyikhokhela ngoba angiyokhokhela indawo. Manje ke ngaphambi kokuthi ke ukhiphe isimemo wawusukhulumile na bakhulu abaphethe kwaMai na? Angizange ngikhulume nabo ngoba ngokuqonda kwami mangikhuluma nabezindaba abaconfirm ababengafikile ngisho ku-15 sasicela abantu mhlawumbe ukuthi bangadluli 20 abaconfirm ukuthi bazofika abafika ngisho ku-15. So angisibona ngesidingo salokho ngoba kwaMai indawo evulelekile ongahlala nje liba namatafula noma nibe u-20 noma nibe u-30. Mase bekutshela bethi ke livaliwe izwe. Lokho ngiyakwazi kodwa izintatheli media houses invited. Izintatheli zazinelungelo lokuhlangana. Melana nawe kuloko kushoyo kodwa ke uma ikhusumu uzithi kuvaliwe izwe wasushintsha kunjalo? Kunjengoba nje. Yes, that's correct. Abasho ukuthi kuvaliwe izwe bathi uMaye awuvuliwe ngama weekend ngenxa ye lockdown. Hayi kuvaliwe izwe. Babhala ku Twitter wabo emveni kokubona isimemo baphinde bazama ukuthumela i-email komunye wabasebenzi engisebenzisana nabo. Mhlambe uyazi ke ukuthi bakwazi kanjani ngale ndaba ngoba ngokunikeza ubufakazi uthi lolu daba laluqondiswe ngqo konozindaba. Angikwazi lokho ukuthi bakwafika kanjani kubo ngoba kuhlala kudliwa nje lapha kwaMama namanje siyakhala kuyadliwa. Nike indawo ngoba ngokwalesi simemo kwakufanele la phaya kwaMai ihlangane zi11 uMntulikazi ngonyaka we-2021 ngehora le12 washintsha nini indawo wena? Ngokululeka kwabantu engisebenza nabo sagcina sivumelana ukuthi ngolesihlanu mangaphusisi ngaba ngolesihlanu ebusuku noma isonto ekuseni ila sathumela khona ukushintsha ivenue yabezindaba. Ngiyacabanga uqonda ukuthi umxolisi ngayithi ukolisi wathi kwasekuhlangene abantu ngalesi sikhathi kwaMai khona enongakusho mayelana nalokho labo bantu bakufanele ukhulume nabo. Ake sitolike senze umsebenzi ngaze siqoshwe emsebenzini. Lapha uthi ummeli kaMsolwa hayi ngiyakuvimba mshushisi awukwazi ukuthi ubuze imibuzo ngalolu hlelo. Uthi ke cha ngokomthetho uma ngabe uletha ubufakazi enkantolo kufanele kuthi uma ngabe lithethwe icala bese wena ufuna ukusebenzisa lokho kwakukhulunywe ngesikhathi kucelwa ibail kufanele ukuveze obala ungagodli kwaziwe enkantolo ukuthi uzokusebenzisa bese ukunikeza ummeli kaMsolwa uzumsolwa akhulume nakho ngakho ukuthi uma usumbuza imibuzo naye ezilungiselele ngani ngoba icala uma lithethwa alithethwa kufihlwa izinto zonke izinto zibekwa obala. Inkantolo iyama ke ithi ke hayi ngimuzwa kahle ummeli kaMsolwa akasho ukuthi uyaphikisana nombuzo obuzayo kodwa uthi akuvele obala uma kubhaliwe naye akuthole phela ukuthi akwazi ukuthi lokhu uzombuza ngakho ukuze akwazi ukumlungisa. Uyavuma ukuthi cha akasezu ukubuza lo mbuzo uzoqhubeka neminye imibuzo lo uzokathi ukugodla uzobuya vumbuke ngawo unozindaba for iminyaka eminingi kunjalo. That's correct. Lenkulumo oyethula ungayinikeza njengenkulumo eyayinezombangazwe na Lutho kuyiqiniso yini ukuthi inkulumo yakho yonke kodwa yayikhuluma ngepolitiki na? sihlala ezweni losopolitiki baphethe thina futhi sinegunya lokukhuluma ngokukhululekile ngaphansi komthethosisekelo wezwe laseNingizimu Afrika. The uma unikeza ubufakazi bakho wathi into ayikwenza ukuthi ukhethe ukukhuluma
kwamayimayi kungenxa yonsumbulwana ingabe kunjalo? Cha, akunjalo ukubeka kabi uyamgovozela nje bekhuluma kanjalo nje. Ngoba ngichazile mina ukuthi iyona ndawo kuphela engiyaziyo futhi ngangenayo indawo yokuthi mina ngakhokhela iholo mhlawumbe ngithi ngibise idatheli lapho noma kwenye indawo. Uyisakhamuzi saweLikaMthaniya, iprovinsi enesibongo negama KwaZulu Natal. Kunjalo? Yebo singabe ngabathi. That's correct. I am. Can you please give an explanation to the Nje-ke ungake uyichazeleke le nkantolo ukuthi yini le eyakwenza ukuthi usuke kweLikaMthaniya ukhethe ukuzokhuluma nabantu la eGoli hayi KwaZulu Natal? Lo ngahlala eGoli ngihleli nabantu abambalwa kwezinye indawo kodwa abaningi bakithi abakwaZulu. Ngangithi mina isizathu sokuthi mina ngize eGoli ngisukele kwaZulu. uZulu bese kuvele kubhedukile izwe selisha. Nengxenye yeGauteng nayo sekuphele sekuyisha. Ngayo nxenxa ezakithi insizwa ukuthi bafana bakithi sokuba nikhuza impi. Ngoba mangihlala nineka amasende kwela kithi kwaZulu niyonqatshaphi. Insizwa zakithi la eGoli. Sona zathu lesi sangenza ngize la eGoli. Your Worship, I thought that as I've been residing in Gauteng, many of the inhabitants of this Gauteng, they are from KwaZulu Natal. And then I see fit to move from KwaZulu Natal and come here in Gauteng in order to calm the situation and to address my brothers that how can you just sit and look in the country while it's burning? Let's try and stop. Athi-ke akusilona iqiniso lelo ngoba uma wena ukhuluma la kuleli bhokisi okulo uthe inhloso yakho kwakukhuluma nosozindaba. Osozindaba wawungakhuluma nabo noma use KZN, hayi ukuthi uze la eGoli. Ngokosiko lakithi kwaZulu ukubaluleka kwendaba uyifikela mathupha futhi okuyiyona nkundla yokugiya yayikhona ngaleso sikhathi. Ngalesikhathi izwe eligujuzelwe ife lemnyama lecorona kwakuyi social media. Ingakho nami ngasebenzisa amathuluzi akhona abantu bevalelwe endlini ukuthi bakwazi ukuthi bawuthola umlayezo futhi bangibone ukuthi ngikusendaweni yabo. Well, igama elibalekile la ulisebenzisayo ukuthi wena wakhetha ukusebenzisa ezoxhakaxhaka ukukhuluma nabantu. Kodwa ke ngaleso sikhathi izwe livaliwe, imihlangano yayenziwa vele ngezoxhakaxhaka. Uvumelana nami ukuthi kulezo buxhakaxhaka kula wena owumnikazi wazo ezibizwa ngizwe ngolayini zinabalandeli abaningi kakhulu. Cha, ngiyakuphika lokho kwangikwazi. Mina ngazi ukuthi mina abantu abanabalandeli laba abasibambe ngamasende laba abakuyibona bemedia engekho namhlanje ngoba ihlonzwe ukuba ingisi. Because cool, you should. I'm in the hands of the court. I disagree, Your Worship. This is a witness who is in control over social media platform. This is a witness that says in his own words, he used social media. The question is, he left KZN to come here, yet he has a social medium of such following. Your Worship, it's a direct question. It's not speculating. You can say yes or no. Maybe you should have put why you did not use the social media instead of you coming here. Then you should have could, as if it is a prerequisite that you could have done that social, other than you might understand the way you put it. Yeah, that question I'll was- rephrase it. I'll rephrase it. That question was only perhaps it was just a follow-up from Mark to say you had options. Yes. So I Yes, don't if think you put it that way. if you say you have Yes. options, why did you prefer this one? And then let's move on. Thank you, Worship. The court accurately said it. You had other options available, is that correct, sir? That you could have used to give your State of the Nation address?
bathi-ke manje-ke uma sebeqaphulisene-ke badlula kulokhu abebephikisana ngakho, ithi-ke inkantolo umbuzo ubusubuziwe, so-ke bunazo ezinye indlela obungayisebenzisa uma ukhuluma nesizwe na? Angikwazi ukuphendula uqonde ngqo lokho ngoba umbuzo omemayo ngenxa yokuthi amqondi kahle lo mbuzo awubuzwayo ukuthi boba no other manje ungivimbile ukuthi mina nami njengoba engibuza sakungifunza ukuthi nami ngiphinde ngibuze iphendule sakubuza futhi ke uzokuphinda kusho lokhu ukuthi wena wawunendlela eziningi ongayisebenzisa futhi akungatshazwa akunanazwa ukuthi wena umuntu olandela kakhulu owayemongameli wezwe umfokamsholozi. And the reason I supplement my answer on that, sir, is the day the former President Zuma gave a speech on his arrest, you were his praise singer. You were? You were his praise singer. Oh, uthi-ke into emenza ukuthi akusho lokhu ukuthi umlandeli omkhulu kaGedleyihlekisa ngani ngoba ngesikhathi yena ezonikeza inkulumo ngaphambi kuba akhalelwe amasongasigonyela wena wawuyimbongi yakhe ngabe wena waveza ukucasuka kwakho ngaleso sikhathi. But instead, you waited for that period, I'm putting it to you, sir, that while this country was in a volatile situation, you came to Gauteng to give the speech. Uthi-ke walinda lathi izoma selivuka umbhedukazana wase wena-ke usukhetha ukuze eGoli uzonikeza inkulumo yakho. oqala nemfana wakithi engizokuhlobonga ngakho ukuthi awukwazi ukungilawula uphinde ungifunze ukuthi uma mina ngihambile ngawukhalela ubaba kuthiwa uzoboshwa ngolesithathu ngafika ngalelo sikhathi ngigcwele bonke abaholi abangaboshiwe namanje nabantu ababegcwele lapha babengiboshiwe namanje izwe livele selibhedukile ngaleso sikhathi ngisho abalawuli bamaphoyisa omkhwanazi babekhona lapha enkandla awukwazi ukungilawula ungifunze ukuthi mina kwafanele ngithini ngoba angisebenzi kuwo futhi angizothi isithunywa sakho oqala lokho ngitoleka yena. Maybe there you cannot now force me that on the day I was supposed to address, and then you cannot even tell me that I wouldn't have a right to come and say what I've said. Let's go back to your permit, sir. Angaphendula eminye imibuzo ubuze imibuzo eminingi. Okay, Bamba No. I was still on the platform answering you because you have asked so many questions. So allow me to continue answering. Please continue. Qhubeka-ke. Ukubuza imibuzo emthuwela elama lo usemsamo khona eminye imibuzo uthuwa ayibuzile. Lapha ndodana eqinisweni ubengakubuza imibuzo uma ufuna ukusize la yena ubexoxela nje indaba efuna wena ukuthi bese-ke usho ukuthi lokho akushoyo kuyikho noma kusikhona na la ubengabuza imibuzo ubekutshela ukuthi kwenzekani ngesikhathi le KwaZulu Natal uNxamalala uma ngaphambi aboshwe yena wayekhuluma nesizwe uthi ngalelo langa wena wawuyimbongi yakhe njoba wena wawuyimbongi yakhe kwakufanele ngalelo langa kusho umshushisi ukuthi wena bese-ke ukhipha intukuthelo yakho ngaleso sikhathi hayi athe seboshiwe izwe selisha bese kuyima wena ukhetha ukuthi uzokhipha intukuthelo yakho ngoba uthi yena wawuzokhipha intukuthelo la eGoli ilokho akushoyo manje yena kufuna ukuthi kulokho yena akushoyo wena buse ushoke uvo lwakho njoba wena uqale wasuthi-ke angeke akulawule akutshele ukuthi ukhulume nini usho nini ofuna ukusho ukusho futhi ukuphi ilokho kunjalo baba besho njalo nje. Engizokusho futhi okunye ukuthi ngaphezulu kwalokho sengise enkandla ngiyile enkandla siyobabaza sonke ukuthi ubaba uzoboshwa ngaphezulu kwalokho abantu bakwaZulu njengoba ngishilo ukuthi ngaphulela eGoli izwe lakwaZulu emveni kokuboshwa kwababa kwaba nezinkinga zokuthi sibone selisha sibone kumabona kude saphatheka kabi izwe livaliwe kungavumeleki ukuhlangana akukho nduna akukho nkosi engakhuza ngase ngisebenzisa inkundla yayikhona ngaleso sikhathi
njengentatheli nanjengomuntu owusomlando wakwaZulu njengoba kade esho ngumtshotshozeli mina aphekwa lokho ke baba ncane ndodana phela ufuna ukukhumbule ukuthi ma ukhuluma kufanele kubhalwe kanti futhi fanele ngibe ngiyibeke lento ngolika Queen Victoria manje wena mawusukhuluma indendende ufaka ixoxo ndodana izolahleka inkulumo yakho ufundiswe uye naye untatile umzile tata untatile naye manje umuntu uthi umthetho kafana asibambe ke ndodana asibambe yena ngantanta antanta kodwa wena kufanele untanta ngoba wena kufanele nje uphendule lokho okufunekayo I will also further say that to this honorable court that during the time I was at Inkandla, yes I was there, but we saw that the country was burning over the TVs, so the situation was no more conducive. Hence I decided to use what I can use, the social media, to address the situation. Then I have to stop him because he was saying now more than what I can able to interpret. But phekwa lokho ke njengoba sazi ukuthi abantu bakwaZulu siyabazi bakhuzwa kanjani futhi abantu bakwaZulu akubona abantu beyimpi ibambe lapho as we knew that how to now to stop the Zulu nation, and then we know how to make them listen, and they are not the people who like fights. ingakho ke ngithi mina ungangifunzi futhi ungangiqoneli umzukulwana nakakande ngoba njoba ngimlapha nje ngangazi kahle mina ukuthi ngiyomema obaba bethu abasebenza emayini abasebenza yonke indawo abahlala ehostel eGoli yokuthi bangahlali izwe lishakwaZulu bawungcwatshwaphi abayikhuze impi. So hence I'm telling this honorable court that during that time I was trying to inform the people who are from KwaZulu-Natal, who are working in the mines and who are working in different places, that they must not just sit while the country is burning. Let them stand up and try to quell the situation. Where they are going to be buried if that they sit while the country is in flames. He wants me to say KwaZulu, but as an interpreter, I know exactly what you are talking about. The idea intended. Anything further, sir? And you second one? I don't want to stop you, sorry. No, nothing. Throughout that speech, Kule nkulumo yakho yonke owayikhuluma kukhona la owasho konti wo misani ukushisizwe yekani ukuyidabela Uqala nje engingakusho ngokahlonisi lo mbuzo uphenduliwe kade kukhulunywa la angani noma izwe beyigqoka ikhona yini kodwa bengizokusho ke ukuthi mina lo mbuzo uphenduliwe ngezathu sokuthi ngasho athi mina ningashisi izwe lenu ningabulali izwe lenu nilishisela abantu abanesipeshela. Well, I think that has been answered right. they take those tenders back to the white people, even those who feed in the street still, in the schools. They run to the chain stores to get the supplies there because no one owns these businesses who is black. Lapha ke ucaphuna inkulumo. From the transcripts, Your Worship, the interpretation of the video. Sorry, Your Worship, I'm not sure. Please start not giving Your Worship a copy of the transcript because she was requested to do so. But if you are going to refer to the transcript for it's so easy as well, you can refer to Ukuthi yini le eyamenza ukuthi abone ukuthi lo uphula umthetho wathi azikhale ukuthi azikhale ngokwengqondo yakhe wabona ukuthi wayigqumezela udlame ngokusho njalo kanti ke nanokuthi futhi okunye akushoyo wathi kufanele abantu balwele inkululeko yabo noma kungaze kube khona ukuba okuvela kwegazi noma engasakhumbuli kahle ummeli kwakubeke kanjani kodwa akazange akhulume ngendaba yokuthi lokho sekushuwo umshushisi manje athi hunyushwa kususwa kumthwebulo bhanyabhanya enganguhumusha owakhulunywa ngolukanda bezitha mina ngokukhuluma ngesilungu ukuthi wayigqugqumezela udlame ngokuthi asho lawo magama lawo uthi ummeli kaMsolwa lokhu sekufakwa ngendlela okungesiyona siyawulinda inkantolo ukuthi besinquma ke
ukuthi ngempela ikuphi okuyikho phakathi kwakho konke. Thank you, Worship. The evidence was admitted as an exhibit. It is evidence before the court. It is indeed so that the witness did not deal with that aspect, but it's still evidence before this court, Your Worship. Your Worship, the 174 application where the state set out its argument and the case laws, it is for this witness to explain the purpose. My learned colleague has been raising it all along, that it's a context that is important, Your Worship. The context and the interpretation. This deals with the context, Your Worship, and arising from the interpretation of the witness. Why it related so? It is relevant, Your Worship, and it is not restrictive for the state not to cross-examine it on that point, Your Worship. My ruling is that it is relevant, and this is the basis why the state is charging them. The whole video was played, and they are saying, or the state is saying that in order to save time, this whole comprehensive package was prepared for purpose of easy reference. I mean, he is the author of the speech, so because now we are talking about context, referring to context, because there's no direct word that says do this and that, as we are alleging. So let him explain. Yes, what the situation. I think we can make a good progress. Bishop, I agree with that. But the content of that must put as a stand, not as if there's an evidence that was led by the state that suggested that by saying that he incited violence, there's no such. There's no evidence to that effect. That is my concern about my letter. The way he's putting it, as if there was that evidence, he must withdraw that. All right, I think you should reflect. I'm not going to withdraw that, Your Worship. I'm not saying that. I'm saying to say, look, you are the author. Yes. So what you say, what does Yes, it mean? yes. Thank you, Your Worship. In the interest of justice, Your Worship, may I request Bishop a short adjournment to print out a transcript almost and go see in for the witness. It shouldn't take us too long, Your I Worship. can show them just my own. Of course. Don't you have a problem? Yes, I've got my own. Witness can be shown, taking actually. Yes, I take it. Sir, let me make it simple. As the author of that speech, what did you mean by that? Ake sithi ke ndodana lapha into ebesikhuluma ngayo la ila besitolika khona ukuze uyizwisise kahle lento uthi njoba wawuthi wena abelungu seseyibona abangamele noma abaqoqobele umnotho ngaleyo ndlela ke washo ngayo wawuqonde ukuthini ebantwini uma ubatshela lokho na. So you say paragraph 9. That's correct, Your Worship. Read it, please. Paragraph 9, yes, Your Worship. From page 23. The report dated 6/1. That's correct, Your Worship. Tela inkantolo ukuthi ke ngenxa yobucayi balelicala njoba sebeqedile ke bayenza konke sekufanele ukuthi ngenqubo mgomo yokuthethwa kwezamacala kufanele umshushisi atshela inkantolo ukuthi yena ubona kufanele kwenzakaleni ngaleli cala. Ngokunjalo nommeli kaMsolwa kufanele naye atshela inkantolo ukuthi yena ubona kufanele kwenzakale ini. Uthi ke ngaleso sizathu sebekhulumile bathi ukugqumuza ngoba vele zifundiswa ezimbili ezazi ngomthetho eseyikhulumileke manje ke sekufanele manje bese bebonisana nenkantolo ke ukuthi ke iliphi ke ilanga elizobekwa ukuthi ke sebeyokhuluma ke baqaqisane bona ngaphambi kokuba inkantolo bese kuba yiyona ke esiyothatha isinqumo sokuthi okuyikho kulokho sebephikisane ngakho ikuphi. As a court position, I don't have a problem with the petition, but with my benefit, by my benefit, I have the report.
days that you can choose, or anything is fine. Let's say confirm You should have got the 9th of August and the 10th of August. On our response to each other. Heads of arguments. That's fine, Your Worship. I'm available all days. Yes.